Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke zomkhokha, ngiphethe indaba ke yakhe uSibusiso noma Mzobe mase kuba nguyeke lapha uMaphalala. Sibonile ukuthi ke uSibusiso ubuyile and ubuye ke sewumuntu ohlukile kunalo esimaziyo, usewumprofeti manje and asazi ukuthi ke ubumprofeti kanjani and sibonile ke futhi la enyamalalisa khona ubaba wakhe uMaphalala and uphinde watshela ke futhi uMamzobe ukuthi ke umlungisi uthe kumele ke hole ibandla lamaJudiya. Into kaSibusiso yokuba ke umprofeti ayicaci ukuthi ke ube umprofeti kanjani, mhlambe ke naye unesiphiwo njengobaba wakhe uMaphalala, omhlambe ke kunezinto azenzile usebenzisa yena ke lapha umlungisi, kodwa ke lokho kuzovela ke makhamba isikhathi. Ngifuna ukuthinta ke indaba yokunyamalala kwakhe kuMaphalala and futhi ke nendaba ethinta kuMamzobe. Abantu kade ke bebuza ngendaba ke thinta uMaphalala ukuthi ke muphi ngabe kufile, sabona ke lapha uSibusiso emtshela khona ukuthi ke akahambe eyele kobaba omkhulu and wayedlikiza elele phansi. So sibeke sesichecka kumathiza ngendaba yakhe kuMaphalala. Kumathiza ke kaDisemba mbukeli awavezi ke uMaphalala njengomuntu ke ongasekho emhlabeni. Indaba kaMaphalala ayicaci ukuthi ke ngabe ukuphi kahle kahle engabe ke kwenzakaleni engabe ke futhi ubuya nini. Into engayisho ke nje mbukeli indlela kabaveze ngayo lapha kumathiza, baveze ngathi ke uMaphalala usakhona and futhi ke usaphila. Okunye ke bakuvezile lapha kumathiza baveza ukuthi ke abantu bazokwazi ukuthi ke kahle kahle uSibusiso lomusha ungubani, baphinde baveza ukuthi ke uSiphamandla uzozama ukuthi ke elwise amandla akhe ke uSibusiso. Ngiyobuya ke nama-updates ngendaba ke kaMaphalala mase khona ke nje okuvelile. Mase kuba nguye kuMamzobe baveza ukuthi ke ziningi izinto ezingalungile ezokwenziwa ke uMamzobe benaye kuSibusiso ebandleni lamaJudiya, and lezo zinto ke yizo lezi ezokwenza ukuthi ke noNdlovu egcineke sekhothamela yena kuMamzobe. Aphela lapha ke mbukela ama-updates ngawo kumkhokha. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.